Ngaso sonke isikhathi mawulele kuba khona izinto ozibonayo kwesinye isikhathi ungaziqondi ukuthi zisho ukuthini. Uthi mawuvuka ekuseni uxoxela abanye uthi uphuphe kanti hayi ngoba kade uphupha kodwa kade uboniswa. Phela kunomehluko phakathi kwephupho nesibonakaliso. Ufuna ukwazi ukuthi yini umehluko? Incwadi yami entsha esihloko sithi amava ahlabahlosile ikuthatha ikubeke ikuhlubele udlube ekhasini ikwenze kube unogwaja omhlophe ugijima ehlungwini. Iyatholakala ezitolo kwa-Adams and Greeks eMaritzburg uzoyithola, naseThekwini uzoyithola, nakuyona impunga yesintu uzoyithola ngokuthi uyishayele kule nombolo ethi 079 281 6849. Kunomehluko phakathi kwephupho nesibonakaliso. Sikucacisile lokho ukuze nawe uzothi mawulele uvuka ekuseni ukwazi ukuqonda ukuthi ekulaleni kwakho lokho obukubona kungabe bekuyiphupho noma isibonakaliso. Zitholele amava ahlabahlosile aqukethe izihloko ezinohlonze